Makhaya umakhosi umdlalo sele nikhuluma naye bakithi-ke kade ngokusebenza ngilaphaya ePietermaritzburg bakithi eMaqonqo. Ngizothanda ukuthi-ke nginamukele namhlanje ngithi ngenani kuleli khaya njenganenjwayelo ninethezeke bakithi sizwe ukuthi namhlanje siphetheni sibone ukuthi bakithi okwanamhlanje akekho yini osuke ezosizakala ngoba phela njalo uma ngabe kukhona ividiyo sesayiqhubha bakithi nami ngisuke nginethemba ukuthi khona ozothola okuthize kuleyo video, khona ozofunda okuthize, khona osuke ezosizakala kuleyo video esuke sithe sayiqopha ngalelo langa. Ngizocela bakithi ukuthi ningakhohlwa ukuthi phela ni subscribe ni turn on ama notifications ukuze njalo uma ngabe kukhona ivideo sithe sayiqopha phela nawe izokwazi ukuthi isheshe ifinyelele kuwena, kakhulukazi nabaqala ukubona leli page lethu. Sicela nje ukunamukela nje kakhulu ngenkulu intokozo noma ngekhulu injabulo. Ngithi nje ngenani bakithi nihlale phansi bese ningakhohlwa ukuthi niphinde ni subscribe bakithi. Okay, namhlanje ke bakithi sizokhuluma ngokuzihlambulula kwezithunywa bakithi, noma ngizozama ukukhipha izinto engicabanga ukuthi uma ngiyalela abanye abantu bazothi uma ngabe bezisebenzisa nabo zikwazi ukuthi zibasize bakithi. Sikhumbule ukuthi abanye bethu noma abantu abaningi thina bezithunywa isikhathi esiningi ukuthi noma ukuthi usebenzisa umuthi uthole ukuthi njengoba usuke umuntu wezithunywa uthole ukuthi izithunywa zakho nje umuthi wena awudingeki kuwena, kangangokuba nje nawe usuyazazi ukuthi wena vele uma uke wathinta into owumuthi wena vele ayikusebenzeli. Angizabo sokwe mangabe kunjalo ke kube khona ezinye izinto ke sizizame kwesinye isikhathi ungathi ungazisebenzisa, kakhulukazi ukuzihlambulula bakithi, ngoba ayikho into ebaluleke njengalokuzihlambulula. Sizihlambululelani na? Ukugezeka ukuba clean kubalekile, wena siqu sakho kubalekile nje ukuthi ungumuntu uhlale ugeze noma uhlale uzihlambulule, ngoba phela ukhumbula ukuthi uma ugeza wena akuhlambuluki wena wedwa, uhlambulula lezi idalo wena usuke uhamba nazo, uhlambulula nabantu wena osuke uhamba nabo ngithi yabo. So nje ngingasho ngithi nathi funa besikhumbule ukuthi akekho phela umuntu othanda ukuhlala endaweni engcolile bakithi. Indawo mangabe isingcolile umuntu uyaqhela. Uma uzoba umuntu osisikhathi ozohlala isikhathi eside ungazigezi ungazihlambululi ugcina usunezinto eziningi kwelesikhumbule sisikhathi nabantu basponsa ukhunjule ukuthi awungcoliswe ukuthi futhi uyaphonswa kuphela. Ziningi izinto ezigcina usumuntu osungathi manje usungcolile ususidinga usuhlale uzihlambulule nasisithunywa sakho, ngoba kwesinye isikhathi uma uthola ukuthi manje awuhlambulule uzihlambululi noma uzigezi kwesinye isikhathi ugcina nakubantu abakwembethe noma nasengilozini yakho kwesinye isikhathi noma nasesithunyeni sakho sekungaseke ukuxhumana kahle kwesinye isikhathi ngendlela, ngenxa yokuthi isiqu sakho wena qobo lwakho manje sekunomngcola okusuke kukhona ngaleso sikhathi. Gcine manje ungasakwazi ukuxhumana ngendlela kahle nabantu abakwembethe noma nesithunywa sakho ohamba naso. So kubalulekile bakithi umuntu uhlale ushone emanzini noma uhlale uzigeze, uhlale uzihlambulule bakithi. Ingakho umuntu ehlezi kokugqugquzela kuyasiza bakithi ngaso sonke isikhathi. Okay, mhlawumbe ke esingaqala ngako nje nkosami izinto eningazisebenzisa kakhulukazi nina abantu bezithunywa ukuzihlambulula zihlukahlukene ke bakithi. Indlela zokuzihlambulula ziningi futhi izinto ongazisebenzisa uthole ukuthi zikusebenzele futhi okwangempela futhi. Soqala nje ngamanzi, siqale ngamanzi bakithi. Sonke siyazi ukuthi amanzi ewodwa engaxutshiwe nalutho nje, amanzi ewodwa bakithi ayahlambulula, amanzi ayageza ngokuhlukana kwawo ke bakithi. Omunye uzothi cha mina ngeke ngibizele kuye nje njalo, kuye yebo ku-right nakho kuyahlambulula, kuyahlambulula izidalo, ingilozi yakhe iyahlambulula ungafakanga lutho bakithi. Ufike nje wakhuleka wangena emanzini wageza bakithi, noma ngathi uhambile wayemfuleni bakithi na ohambayo angithi yabona ngisho ukuthi ungenile esizibeni omunye uzokhonjisa isiziba ngithi yabona abantu bakhe ngoba befuna ukuthi angene khona akageze khona akazihlambule khona. Omunye uzokhonjisa ulwandle akafakile lutho uyongena nje olwandle bakithi, ayikho into ayiphethe.
noma yikho into ayoyisebenzisa lulodwa kwalona ulwandle bakithi mkhulu umsebenzi wona ulwandle owenzayo kuthina abantu bakamoya bakithi nabantu bezithunywa bakithi. Indaba nje injalo, amanzi ewodwa ayaphilisa, amanzi ewodwa ayalapha, amanzi ewodwa ayasiza, ayahlambulula izidalwa bakithi. Okay, bese sidlulela ke kokulandelayo bakithi. Kwesinye isikhathi uyakwazi ukuthi nje mhlambe ngingenze ngithi nje mhlambe uzithathe mhlambe ibhakede lakho, mhlambe uthatha u20 liter wakho, kulo 20 liter wakho ulayisha amanzi akho bakithi, noma ngabe ukhe wona lawo empophoma, noma ngabe ukhe wona lawo mfula makude kakhulu. Kwesinye isikhathi ungagcina ukhe wona ke lawa esiwasebenzisa emagcekeni, uthathe wona ubeke la amanzi akho ewodwa bakithi, mhlambe bese ufaka nosawoti wakho rough phakathi, ufaka imali yakho emhlophe phakathi, bese uwakhulekela. Ngoba bakithi siyazi ukuthi ayikho into ebaluleke njengomkhuleko. Umkhuleko uwona kakhulukazi bakithi owenza izinto zenzeke, nanokuthi wena ofuna ukukhuluma ukuthi namanzi nje ubukhuluma imemeza ingilozi yakho ukuthi ulindele ukuthi kwenzakaleni ngesikhathi amanzi wena uwasebenzisa bakithi. So kubalulekile ukuthi ngesikhathi ukhulekela lo 20 liter wakho wena ozogeza ngawo, ozohlambulula ngawo izithunywa zakho, ukhuluma ukuphila kulamanzi, ukhuluma izinto ngokunamandla noma ngokukhuleka ngamandla, ikona okusuke kubalulekile. So uma ngabe uzokwenza into efana naloko isikhathi, ngeke ngithi kuhle ngathi ungazila ngisho ukudla eswini, ngoba uzogeza ngalamanzi nje, uzowakhulekela ulindele ukuthi vele uhlambululeke abantu abakwembethe. So nawe emzimbeni uma umuntu ozokhulekela lawo manzi kanjalo, kuhle ukuthi kube umuntu ozozila izinto eziningi, uzile ngisho ukudla futhi eswini uma uchaza uzichecha lezi zinsuku ezintathu. Kwesinye isikhathi engathi ungakwenza noma kuthiwa nga2-3 days, ukwenze nje uma ngathiwa kuba ukwenze kube yibhavu egcikeni. Kwesinye isikhathi ungakwenza noma mangabe amanzi ahamba eseduzane, ungakwazi ukuthi uhambe uyogeza amanzi nahamba ngawo futhi la manzi wena kade wakhulekela zonke lezi zinsuku. Kube namhlanje ekuseni uzovuka nje uwenze lawo manzi uwakhulekele, mhlawumbe uzoyogeza ntambama amashona ilanga ntambama uwakhulekele, mhlawumbe ntambama ke usuyageza ngala manzi akade wakhulekela, ekade ukhuluma ukuphila kona, ukhulume futhi ngesikhathi ugecha idalo ezingembethe, ngicela sihlambululeke, kudede ubumnyama kuzukhanya, yonke into osuke ikhuluma wena ke ozokhuluma izinto eziningi ngesikhathi ukhuleka. Ngoba makhuleka ufuna ukuwona uzokhuleka ujule, ukholelwe futhi entweni oyenzayo nangaleso sikhathi, nokukhuleka kwakho nawe ube nethemba. Ngoba kwesinye isikhathi akusizi ukuthi uzokhuleka nje kodwa awukholelwe entweni oyenzayo. Uma ukholelwe entweni oyenzayo futhi iyakusebenzela bakithi, nalawo manzi nosawoti nemali emhlophe uwakhulekela uthi idalo zakho mayihlambulule zingahlambululeka, usizakale bakithi. Ngicabanga ukuthi yazokala mangabe sibe kanjalo. Siphinde ke bakithi kwesinye isikhathi uyakwazi ukuthi umngangale kwawo usawoti rough namanzi lawa, kwesinye isikhathi uyakwazi ukuthi uthathe umncako wakho, ugcobe umncako wakho njengenjwayelo, ugcobe umncako wakho omhlophe, bese wenza isiwasho lesi somlotha sokuhamba noviniga obrown nawo. Njengoba ngisho bakithi kuzona zonke lezi ziwasho ngishoyo, kubalulekile ukuthi kube wena uzokhuluma ukuphila kulezo ziwasho, kube wena uzozikhulekela, kube wena ozolinda iswini, ngoba ukhulekela into ebalulekile bakithi. Ngiyacela nje ungabe usuyogeza ekuseni, usuyazi mhlawumbe usuyogeza lento, akuphoqelekile kwesinye isikhathi ukuthi uyenze emanzini ahambayo bakithi. Nasekhaya ngokwazi ukujikela nje makukhona indawo okwazi ukuthi ugezele kuyona, kodwa kufanele kube ngaphandle. Kwesinye isikhathi nako kuyasiza, uthola ukuthi masugeza uzoqala ngakho isiwasho, asiqale nje ngesiwasho bakithi. Uthatha umlotha wakho ufake emanzini, uhlanganisa namanzi akho, ufaka uviniga obrown. Mawufaka xameni uviniga lo brown lo ngazi ukuthi umnyama nyamani, ufaka nawo, awuyifaki imali emhlophe kwesinye isikhathi. Kodwa ke sithi kuzoba kuwena, kodwa ngeke ngingayifaki imali emhlophe mangabe ngenza iswasho esibrown esihlangene nomlotha, unless ngenza umlotha wodwa. Okay, umlotha wakho la phakathi, uviniga wakho brown la phakathi, amanzi akho la, bese uyakhuleka. Ngesikhathi ukhuleka nakhona mhlawumbe ufake 20 liter ugcwele, wasufaka amanzi akho la, wafaka uviniga, wafaka yonke into engathi kwesinye isikhathi ungakhona amakhandlela ongawalayitha. Kuzoba kuwena ukuthi ulayitha ikhandlela enjani, ungalayitha ikhandlela elimhlophe neliyelo, mhlawumbe bemabili vo, uzoza umuzwa wakho ngaleso sikhathi ukuthi wena ufisa ukuthi ulayithe ikhandlela elinjani bakithi. Bese ukhuleka njengoba ngisho ukuthi ukhuluma ukuphila kulamanzi noma kulesi siwasho sakho lesi
somlotha noViniga Brand usuke usisebenzisa ngoba uzohlambulula izidalwa. Ungakwazi futhi ukuthi uhambe uyokwenzela emanzini ahambayo, kodwa uthi mawufika emanzini ahambayo uqala ugcoba umcako wakho omhlophe eqala bese uhlamba ugeza umcako wakho omhlophe, usugeza ngalesi siwasho saViniga Brand kanye nomlotha bakithi. Leyo nto ukuthi manje kwesinye isikhathi engathi mawuyenza ungangayenza usuku olodwa kuphela ucha sengikwenzile namhlanje engathi uphinde njengoba ungizwe kuleso sokuqala ngithi engathi ungakwenza izinsuku zilandelana uloku ukhuluma into eyodwa zibe ntathu izinsuku uloku uqhamukile nje ugeza ngalento uqhamukile nje ugeza loku uqhamukile ugeza ukhuluma lezi zinto ukhulumayo osuku zikhuluma kakhulukazi kodwa eqinisele ukuthi ucela ukuhlambululeka wena uqobo, ucela idalo ezikwembethe zihlambululeke, ucela izithunywa ezikwembethe zikwazi ukuthi nazo zihlambululeke kuwena ke bakithi. Okay, sidluleke lapho kuleso siwasho ke leso. Okay, bese kuzoba kukhona lesifo sinaso engaqali futhi leso siwasho naso futhi kusikhipha kwesikhathi ingoba naso siyasiza bakithi osiphekayo bakithi, okwazi ukuthi upheke impepho yakho, upheke nomcako wakho, ufake imali yakhe emhlophe, ufake kancane ushukela wakho bese uyapheka lezo zinto, uyazipheka lezo zinto nakhona uzifake ebhakedeni lakho ukhuleke nakhona. Lokho ke futhi uyakwazi ukuthi uphalaze ngako uphinde futhi ugeze ngako, uphalaze ugeze ukhuluma urimo lodwa njengomuntu odlama ukuhlambulula izithunywa kuyena, nokuthi khona kuzokwazi ukuthi qwebu nezibonakaliso ngesikhathi ukhulekela zonke izinto ezifana nalezo bakithi. Bese kuzothi kwesinye isikhathi ke bese kuzoba khona ithombokala ke bakithi. Nesiwasho sethombokala siyasiza bakithi, siyasiza. Ithombokala siyazi ukuthi lesithunywa bakithi nalo uyalipheka bakithi. Ithombokala lisebenza ngisho lilodwa, ngisho nje lilodwa uhlanganise nje ukhelo na ithombokala, wahlanganisa namanzi akho lawo hlapha esiphethu, wahlanganisa namanzi akho lawo empophoma, wakhuleka wangathi uthola isikhathi nalo ungalipheka, ulipheke nalo ithombokala lakho libile liphole, ukakade ulipheke namanzi akho esiphethu namanzi akho empophoma. Ngithi uyabona uyakwazi ukuthi uzigeze ngalo. Kwesinye isikhathi ke nalo ithombokala lilodwa uyakwazi ukuthi ulipheke, kodwa ulipheke kanye nempepho njenganalezi siniswasho esuke sihamba sodwa, kodwa nalo ithombokala uyalipheka kanye nempepho, ufaka kancane umlotho, ufaka kancane ushukela lona ithombokala bese uphosa imali yakhe emhlophe bese uyalipheka leli ithombokala, ulipheke ithombokala lakho ukhuleke. Uyakwazi ukuliphalaza futhi nalo bese uyageza, ukhuluma ukuphila nakhona, ukhuluma umemeza amandla, ugeza idalwa zakho, ugeza isithunywa sakho esikwembethe bakithi. Siyazi ithombokala ukuthi liyasebenza, ayindaba ukudlala ke bakithi. Okay, siphinde ke bakithi kwesinye isikhathi okunye futhi ungaphinde ukwazi ukuthi nje uzisebenzisisele kona ukugeza ke nje bakithi okujwayelekile ngobulongwe, kodwa mangabe ugeza ngobulongwe bakho uthatha ubisi lwakho lapha ulifaka impepho yakho. Impepho ke nje bakithi iyangena kakhulu thina nakubantu bantu nje besithunywa bakithi ifuna ukujwayele ukusebenzisa impepho ngoba ngisho ungageza nangayo yodwa nayo bakithi iyasiza. Okay, faka impepho yakho nobisi lwakho bese uyageza. Ugezani? Usugeza ubulongwe ngaleso sikhathi. Kubalulekile futhi ubulongwe siyazi ukuthi bususa izinto eziningi, kodwa mase ugeza wena ugeze ngempepho yakho enobisi phakathi, lapho ke kuyahlambululeka izidalwa bakithi. So ilezo zinto engithi angizikhiphe namhlanje ukusiza umuntu okuthola ukuthi vele umuthi awumsebenzeli, noma thina bezithunywa kwesinye isikhathi ngoba akuhlezi kufuneka ukuthi uhlezi usebenzisa umuthi ngaso sonke isikhathi. Khona babekade bengawuthandi umuthi, khona bangathandi ukuthi uthinte into emuthi kwesinye isikhathi, khona vele ongabasebenzeli umuthi kwesinye isikhathi, kodwa athi methinta izinto eziziwasho, athi mehlanganisa iwasho enzizwasho bese ziyamsebenzela bakithi. Ngakho namhlanje ngithi ake ngisondele bese ngikhipha izinto ezifana nalezi. Ngiyathemba bakithi ukuthi lowo naloyo ozozama ukuzisebenzisa lezi ziwasho khona umehluko ozokwenzeka empilweni yakhe, khona azokubona kunyakaza ngokuthinta lezi ziwasho boncaye ngihambile ngogeza ngokuyizimpendulo ezokuthi bakithi. Ngizothanda ukuthi namhlanje bese ngiba lapho, izophinda ibonane ngokuzayo.